umjaji. Ya umjaji mina. Yebo umjaji. Yebo umjaji. Manje umjaji esikhathini samanje phela ngoba sesiphila esikhathini samalungelo angithi. Umuntu wakusenelungelo manje. Angishadile umjaji. Angishadile futhi akekho nobesa zamile umuntu yokhohlisa ubaba ekhaya. Manje ngitheme ngiyibuka lensizwa lena. Ngathi Nkosi yami. Ngathi yona leni impela. Awathiwa ngizoba unumber 2 kuyona. Le ngiyibonisiwe. Ngiyazi ukuthi mina angibonisa manga. Ngoba nje kuthiwe nje kwathi umjaji masiqhamukile kuzani ngithi yona na kanjani. Uzoba isincanazana. Esizobe sihamba la sifa. Manje angazi kumjaji ukuthi ngithathe ngibeka kuphi kodwa ke ngingajabula amagama ami mengabe impumelelo. Ashokhe ke insizwa. Angithanda ukuphoxeka Nkosi yami. Sengisengasprasha mina ndenze lesiskipa. Ngathi ngayithatha nge-Facebook. Ngani ngikadiwe nje yabo. Akuthiwa ngizoba sincanakazana. Kwathiwa ngizoba sincanakazana vele kwashiwo kwathi umjaji vele unomuntu. Kodwa manje noma mkhulu vele ubonisiwe ngiyazi ukuthi ngekasho. Ona ubonisiwe? Uyazi ngiyazi ukuthi mina izawufika kumina kuphela. Naye nje umjaji ngiyazi kodwa engqondweni yakhe akaqala ukungibona noma engazange ngibone. Kodwa ngokukamoya. Siyazana. Hey, isithembu siyingozi. Hayi ngeke sibe isithembu soba isincanazana. Hawu. Manje kuba kini ngichithe mina. Angeke uchithe mjaji. Sobe sandisa umuzi. Incanazana. Wasemancwangeni Nkosi yami. Phela umuganiwe usunomuntu esibeteleni ukuchitha lokho. Lutho. Mama mkhulu ubhawrekile. Manje ngoba umjajela ngabe siselelena noma mkhulu. Okanye mama mkhulu mhlawumbe ngoba ele ngabe ngiyasebenza mina. Ezinyawo ngapha mama. Balekelelana ngingaphathanga. Yebo. Hey. Aphelela phansi. Ake sizumjaji eqoma namhlanje. Asebenzela phethu wasaza indla. Sabiskati. Sabiskati. Hayi vele usazocabanga phela. Phela ngingavuka kwabantu kodwa khona engimaziyo okhonze isithembu. Hayi. Vuneka wena mina ngibona isihawu enkuluwangu. Kwathiwa ngiyokwandisa umuzi wasemancwangeni. Hayi wakomunye umuzi. Khona umcineka. Angicine kahle ngimazi ngisho sibongweni ngisho ngilele. Uyedwa umuntu engimaziyo mina. Kwathiwa mina ngiye kumjolo mama wafika ngephupho wathi ngane nami kumjolo ngawuyeka. Wase yafika izolo. Wathi mntanami yabona lo muntu. Uyeke lo. Uma sengibona iphepha ngithi yabona nje mamphindile nangu. Nangu. Ngoba sasebenzeni ke. Nani semsebenzini yabona? Yebo mjaji. Usebenze kahle. Sebenzani? Usebenze kahle baba. Kwenzeka okungajwayelekile umholi weAction SA eshelwa ekhankasa.